Ngibonga kakhulu ukuthi kumele ngakwazi manje. Izipheli ukushiwa ipheli ukukhuluma kabi. Ngiyacela bazalwane uma kunokwahluka phakathi kwesicabanga mawuzwa ukuthi ushiye asingakhuluma kabi. Mhlawumbe ngenzeka lento ngizwa iyeza ngixoxela kodwa ngizopheli bakubhoyizeni mangalisa. Bazalwane singalumama sisebenza sisebenze inkosi. Amen. Ngiyacela usixolele ngokubona ngathi asenzi kahle kwezinye indawo. Mhlawumbe khona la sinesikwanyelise khona noma la sinesiphathi la sixolele. Amen. Ngiyacela ngibonge ngoba mangcokuthi ube nami kulo mbono osindayo nami ongisindela kakhulu. Ngiyabonga kakhulu. Ekhaya Jesu. Sifuna kakhulu kodwa ngithuka la ungaziwezo. Amen. Makhona abazalwane ongaphathekanga kahle siyaxolisa kakhulu mhlawumbe ungabakalelisekanga ngezithi zingase kakhulu. Isixolele masasiyingane yasazi. Amen. Amen. Umphako lesiphethe uyasinda umzaza kakhulu. Hallelujah. Cela kusho lamazwi okugcabashe ngoba sengiyasuka ngesama la sengikhetile. Siyabonga abagcabashe. Bagcabashe amazwi ngicela ukushiyela wona angazi ukuthi ngame ehluphiso leso kodwa konke engibonayo ngibona amanzi egeleza kodwa nginendawo yabo bona kuvuleka amanzi egeleza endangeni endaweni eronke endangeniswa umuntu ukubona ujikelo yilo muntu obuthi uyena ngempela ozona nawe inento ibonayo Amen. Amen. Konke ngisho bese ngibhedela inceka ukubekezelana isikhathi nazo. Ngicela ukuhlolo. Umoya ngcwele baba voice ngoba baba bonke babukhulu wathi umoya ngcwele kumina ibandla. Wathi mina ngifana nebank. Ibank lakhishwa khona imali. Wathi bank kukhona ama-ATMs. And that bank ila abantu befike bakhiphe khona imali.